yanukisa ekhoshini ngadedela kancane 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 yabe isikhula umngani wayo wathi umngani wakhe yathi thema ethi isandla laphezulu wathi tifi emkondweni yayithi khipha umoya kanti akuphumoni uma sekuphuma ubulongwe bayo abukhoni ukwehla ijini ibamba umzimba kuthule kuyidombolo kuyithathi beyabhibhidla phezulu enkolo beyachitheka kwase kusukuma lo mama oyiNazaretha uthatha lela althenendeni walibesa inkolo lentombi wathi mingupha lona hey kanti ingane yenza le nto ayinasibongo wento msakithi tshela ningane zeni ibongo zazo kubuhlungu kuzala ingane engenasibongo kubuhlungu uyinsizwe uyakhula uzazi ungwakabani noma uthola umntwana wazi ukuthi mamfaka imbeleko uzothi uma ushumisa impepho emsamo uzothi le ngane yakwabani ngoba wona unasibongo yehla lengane phinde emuva yabe siyabuya impendulo ithema ibuya impendulo ilele ebusuku kwafika le ndoda ephambi kwethu thina singayiboni yona iyasibona ithi thina boShembe lapho esibizwa khona sibizwa maqede siyasabela ubufuna ukwenza lesithembele nikhuluma sheshisa ubufuna ukwenza lesitimeleni vuka tshela uma wakho ukuthi wena awusena wale ekhaya akakutshene isibongo sakho yavuka yathi nganemalo ufika uShembe uthi mina ngene wale ekhaya kanti ngowakhe wathi unkosikazi kusho bani yathi ngane kusho uShembe khani unkosikazi yakhala ingane wabona ingane ukuthi uma akanakile yazi yayikhipha ivoice yakhayiza wakhomba ngale kwentaba wathi hamba mntanami uyothola usibani emzini othile yaqonda khona intombazane yafika amtholise yathola abafabo nodadabo mayibonga inkosi yabuya eza khona la esitimeleni izocela intethelelo sigqoke kahle shuqule ekhanda iyakulo mama lona oyinikeza ithawula uphethe imali hayi kwathiwa yana noma kuliphi itempeli ufike unikele etempelini uShembe yokuthethelela ngeke siyithathe imali yakho uShembe makholo uNkulunkulu wake wathi umkhwanazi ethandazela abantu lapha ebuhleni abantu bayabuka benikelwe laphana kukolpiti ngapha simele singabashumayeli masibona intombazane iyakhala lapha umkhwanazi khona intombi eyikhalayo khona ingane eyikhalayo endebeni zentombi ethi ingane uthi umshona ngalo khalelani ethi cha ngifuna ukuya lapha yana pho uyingane ithi ngiyesaba usabani ithi hayi nje ngiyesaba athi mina hayi idoko ligayela wena leyo washiya phansi wahamba kwase kubuza umuntu khuluma ngani ukhalela akhalelani ithi ingane kade ngise Cape Town ngangofuna umsebenzi ngafika eCape Town ngingenawo indawo ngafike ngaqoma ngithema ngiqoma eCape Town ngase ngithola ingane ngayishuphula ngayibulala ngathola esibili ngayishuphula ngayibulala ngathola ithi ingane ngabulala ingazame ezintathu ngihlupheka nje ukuthi angicosha amaphepha ngivikele lezi ingane angazi bomama nomama ngabe
uvele lo mshophi yagezwa yini. Umama kwenzekile okhalweni lakhe wathi yabamba kwase kuchitheka uNkulunkulu usuke sedala umuntu umyeni wakho unelungelo lokubamba isilwane aqambe le yangane echitheke kumkakhe mayibonga Nkosi. Wena ke nkosikazi umkhokheli uyazi khona babelethisi bekuphunyelwa ngaphandle komuzi makubulawa imbuzi ukhiwa umswane uthelwe endishini kancane nenyongo bese uyageza umemeza ingane ngoba yaphuphumela eswini mayibonge le Nkosi. Ngabe niyagezwa makhosikazi? Iyakhula leyangane ngalena emahlathini elangane ayigezi ayigqoki ayidli ayinagama bese kuthile yakwabo yenza zonke lezi zinto bese yabuya leyangane eyaphuphuma kunina izogqila izingane ephilayo. Hey khuluma ngane. Ungwaphi? Hayi ngwasebhizana. Uyanini ebhizana? Isho. Ngase ngithi mawufika ebhizana ulungisa imali. Uma usunemali bese uyangifonela ngizokutshela ukuthi uthenge lokho na. Uma usukuthengile ngokutshela ukuthi uqale ngalokho nalokho. Nginike ingane intombazane inamba zami. Waphela insuku ezintathu. Osuku lika 4 yafona. Yathi baba sengithenge yonke into. Yathi kodwa ngicela uzongenzela kade wengane ibhizana mina ngiyazi ngazuzulu. Yathi cha baba mofika eThekwini uzogibela irenke so imali engaka ufike ukunika imali yakho ugibele ngangophilisa futhi emungu. Sukele ekseni ngesabatha ngiqonde ebhizana. Mangifike ebhizana nansi imoto engilindile eyivan abathengeli ukuthi bikhuluma iphutha. Wakhathi sofuna imbuzi kwayikhathi sothenga impahla. Ngase ngithi ingane ethenga inyama ozoyidla ngoba lena ngeke uyidle. Ngiyokuthatha ngishiye iqatha. Mangisifika emzini engiya kuwo ngabona isimanga. Ngabe ngazi ukuthi kanti amakhosikazi anazo izimpandla. Hawu. Ufela bona impahla ngaka. Mina ngazi ukuthi maye ubingelela umuntu uyathwala ekhanda faka noma ibhalete. Kungena ukuzibalanga enkosikazi ushaya ngempandla eshaya isiphundo. Le mama nempahla ngaka. Hayi mama ngibingelele mvumo. Ngentombazane ehlale la. Athi umama baba ngokuqonda. Bese ngithi mina engane akatshela ukuthi unomuntu ozayo athi cha ngitshela. Hawu ngane umakho uzakhuluma lutho. Ithi ngane cha ngikhuluma ngani zangikhuluma lutho. Ngathi kusukela manje uzokunika imali ngigibele ngani phinde emuva ngoba ngangithinte lutho ngaphandle kama wakho uma wena uyena uNkulunkulu wakho. Mtshele manje sonke isitoli. Khuluma nje okade ukhuluma ebuhleni. Kholola wabamba umlomo ngezazi nkosikazi. Wabheka phansi wamhlaba ngempandla wathi. Ngayibuka le mpandla. Mama. Uyamxolela umntwana wakho noma umxoleli?
athi mama awu ngiyamxolela kodwa ngeke aphinde uthole umsebenzi. Mama ngifuna igama elilodwa, uyamxolela umntwana wakho noma umxoleni na? Aphinde leso mama lithi ngiyamxolela kodwa ngeke aphinde uthole umsebenzi. We mama, umsebenzi uzowuthola ngezwi lika Shembe. Wena uyamxolela noma umxoleli na? Athi ngiyamxolela. 9 uqala umsebenzi. Ngase ngithi kule ngane ungathathi nelilodwa iqatha. Wathathwa kuya kwakhe umswane kancane nenyongo waphumela ngaphandle komuzi. Uyomemeza izingane zakhe zontathu lezi ayibulalayo. Impala ungabulala ingane yakho ukuhlupheka. Wayimemeza izingane zakhe waqeda wabuya wakhayisa ikhandela labekwa lapha emsamo. Wathi mama lo msebenzi ongaka uwenza ngamalini? Ngathi mama angikhokhisi angisiyona inyanga. Wathi kuseni wabona yimina ukuthi kusile. Ngathi sengiyahamba bakunika imali yami ukugibela, ngagibela ngahamba ngathi wena ngane kusukela manje hambisa ama-CV. Ngathi ingane bezongihambisile ukhona umsebenzi ongufunayo, kanti ingane izobizwa ngomsombuluko endaweni yakwamasipala. Yafika yaphasa yawuthola umsebenzi. Mayibonge Nkosi. Yangifonela unina sabheja wakhipha 100 rand noma wakhipha 100 rand ukuthi uzowuthola umsebenzi. Wathina ngeke uthole ngoba wathi asibheje sabheja kwa-200 sawubeka phansi. Uma isisebenza wafona watshela ingane ukuthi ayifone abuze ukuthi imali yami ayifake eShoprite. Yafona ngathi mtshela ukuthi akaye esitolo engayifaka indawo afika athenga 2 litha ayithele eglasini ahlale phansi aqhiyame nempandla yakhe aphuze iglasi. Wamnandi kodwa ngikaShembe. Ngeke ngapha embumbulu ngiyokwenza umsebenzi. Uyabona ma ingane izalwe yembethe. Ma ingane ifike emhlabeni ifike iphakathi ngutsheni bese udokotela ekikiza ngenhliziyo athi ngaze ngawina. Bese khuluma ngesilungu ngonesi ukuthi abathathele ingane behambe nayo. Ma ebona ukuthi unini uthanda ukubheka bese emhlaba ngenjekishini ukuthi adaka umjovo engayiboni leyana. Ukuzala wembethe abakonyokolume mhlawumbe uphuwa ibona ukuthi ngeke udinga ngake weswele. Abakini mhlawumbe uphuwa ibona mhlawumbe ngeke udinga weswele, kodwa waguqa kuleli tempel bathini igama lalo, waguqa la emlandweni wakhetha uShembe. Mhlawumbe wayini ukuyibuyisa ingubo yini, mhlawumbe wazala wembethe nje wena. Ngiyakubona ithi indoda sengiqeda umsebenzi yonke lento yenza ngamalini ngithi mina mahala ha umuntu angigibeza ubuye nokuwe. Kanti umuntu unethalente ayiphelanga inyanga ezintathu embili waba neplazi lezinkukhu. Mayibonge Nkosi. Ngenzela omunye umama ngaphela ngihlala ngakhona uyimele nje emabhanoyini. Singahlopheki makholwa unoShembe, uhlulo umuntu ongayifakile ingubo emhlophe, uhlulo yena uhlulo ukusenzela izinto. La ekhaya khona abashumayeli, khona abakhokheli, ungayi phezulu. Buza
konje makukwenze ukuthi kwenziwa kanjani ngoba kusasa uzothi uShembe akasebenzi Nkosi Baba uzani zani uzani zani uzani Deuteronomy 4, verse 7. Deuteronomy 4, verse 7. Nkosi Baba uzani zani uzani zani uzani Ngokuba isiphi isizwe esikhulu kangakana esinothixo eduze manaze ke sinothixo uShembe eduze kwethu Yehova uthixo wethu okhona ezintweni zonke esizibizayo kuyena na Matthew 15 verse 22 Matthew 2 sahlokweni phezulu zindweni incwadi phone Matthew 2 sahlokweni Matthew 15 verse 22 phone Kulani says dale phansi ngoju 15:22 woza naye wathi umfazi waseKenani evela kulelo wakhala kwindodana kaMariya kaDavida Intombazane kanami yakula iphethwe demoni woza nayo kodwa kamphendula wathula ngomphendula ngazi woza naye kwaze kufika abafundi bakhe bamncanga bathi mukise uyakhala emva kwethu woza naye sephendula uthi ithunyelwe emzulwini cha funda kahle lezifundiso baba thunyelwe ezimvini zendlu yakwa-Israyeli ithunyelwe ezimvini ezilahlekileyo zendlu yakwa-Israyeli woza nayo weza wakhuleka kuye uyaphinda yakhuleka uthi Nkosi size sephendula uthi fanele kuthathathwe ukudla kwabantwana kuphoswe ezinjeni woza nayo yebo Nkosi kepha nezinja zayidla ivuthuluka kwesithebeni samakhosi khona uJesu waphendula Inkosi kubusise hlala phansi Matthew 2 esahlukweni phezulu uJesu bathi abantu wazalwa ngomoya ema ukupractice uyifundile usifundise bathi uJesu wazalwa ngomoya uyabona ingane entombazane mekaqhamuka siqhuba isisu emekathi hayi isazocabanga wophumela emgaqweni ukekisa ingane nami mithi somoya funda woza nayo
Woza nayo. Wafika eJerusalema izazi. Zaze phela eMpumalanga. Zafika zabuza uphi lo zelwe inkosi ngiyabonga iningi. Athi mafika amaJuda abuza ukuthi uphi loyo ozelwe weinkosi yamaJuda na. Wakhula uJesu wakhula. Waganwa, wasinelwa uJesu unkosikazi wakhe, umkaJesu wayefaka isidwaba. Sambolo 19:7. Kodwa wami nowakho unkosikazi akasinile noma kuhlatshiwe la ekhaya uzohlala ngemuva bemkhangeze ekhuli iqatha elinomsipha nedombolo uyolizungeza imsipho ugaxela emazuyeni nkosama bayadla bakhokheli babhanga la. Noma usufile usungane kwenzayo awuzazi noma uyongena entombini noma ungena emakhosikazini ngani ngoba wafa ungasinile ungathelanga ngenyongo. Funda ba. Funda. Mfowethu ufunde kahle ngifundisa lencwadi ngikubisile. Funda ba. Cha, hayi wendlu. Weseselungisile unkosikazi kaJesu. Wapha kwambatha indwangu. Ukuthiwa uGampokwe, faka isithupha. Kwakuyigama lesidwaba leso kuthiwa uGampokwe. Isidwaba unkosikazi wasifakile kusona sakwa Shembe. Eselapho gane khona, ufana ukwazi lokho. Esasemzini. Wensizwe hlala phansi baba bonqethe befuna emakhaya. Nkosikazi wakho akaphelele ungaphathi ifoni ka10,000 ungaganiwe. Uyazi unkosikazi noma ehamba egcekeni idlozi alimboni kahle. Amakhosikazi apheka inyama yena uzomela kude njengelanga lasebusika ngoba akahlamba lokwela akatheliwe ngenyongo. Uyomthela yena umkakho ngenyongo. Ngoba kayelethanga la ekhaya waletha wena awumphelelisi ngani nawe makoti wopheka ukudla okumnandi uthi mabhebeza uyafuna ngugeza inyawo umgeza inyawo noma upheka ukudla okumnandi uthi ngicela ukufunza baba ngesikhathi ukukha isipuni uqasathi ukuseka semloni njengengane uthi mina mabhebeza. Oh sibuso senikuzwile. Baba mshumayeli. Ngeke inkosi enkulu yasebuhleni bamaNazaretha. Hawu siyabonga indaba ezimnandi kumshumayeli wenkosi. Sizacela ukubonga lenkonzo ngesihlabelo sika27. Sicela inhlalo suthi hayi emuva lapha. Isihlabelo sika27 uNkulunkulu umbusisa. Amen. Amen. Ngizake. Kusibusisa ukuguqa abangcwele.
Amen.